wazama imisele kodwa ngiyacela nje inceke ikhale liziwe ukuthi usivulela ukuthandaza. Ngiyacela nje umsindo njalo umcelile kuyahlonishwa uNkulunkulu bafowethu, kuyathandazwa manje. Mfundisi Msheyo cela uze lapha mfundisi uzongivulela nje ngomthandazo. Bakithi amazi umsindo okhulumayo ngoba phela kithi kwalephumela iyezokhulumisa abantu. Shebe cela sigobisa amakhanda sithandaze. Baba wethu ongcwele, isibongo sethu Jesu Kristu, uNkulunkulu wethu olungileyo, manje ushona nje ngosilanga sibonga ubukhulu bakho, sibonga Nkosi ukungcwalisa bakho Thixo wethu olungileyo. Sizothi Nkosi simbonanga uNkulunkulu ufana nawe, ubonakalisile Nkosi ubukhulu bakho kule ndawo. Sibona Nkosi abantwana bakho Thixo namandla akho beveza amakhono namathalente wabo. Siyabonga mzali wethu ngosinikelo Ababa Nkosi namandla amakhulu akhulisa wandise. Thixo namandla amakhulu bonke okwenziweyo apha. Bonke abantu Nkosi namandla amakhulu abalonangazelelo nethalente yokuveza amakhono akho Thixo namandla amakhulu uveza kangako. Ukwenzela Nkosi elungileyo kwabazi Nkosi elungileyo iminqweno nemithandazo yabo Nkosi ifezeke. Sibiza wena-ke simele udumo lwakho, simele ubukhona bakho, simele ukungcwalisa bakho kule ndawo. Ukuthi Nkosi bonke okuzokwenzeka lapha kuhambe kahle. Abazophumelela Nkosi namandla amakhulu kube kukhuthazeka Nkosi namandla amakhulu uba baqhubeleke phambili. Nabangaphumelelanga Nkosi namandla amakhulu nabo Nkosi namandla amakhulu banika amandla amahle nethembekile ukuthi akupheli namhlanje siqhubeka saya phambili. Sikelela Nkosi wethu olungileyo nalo wasifela uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Siyabonga mfundisi Shabalala usihlanganisa nenkosi yasikuphi intombi enkulu. Masiphethe ushaya intombi ngiyacela-ke sithule du. Ngifisa sithule kangaba ungezwa shinayithi mayiwa phansi. Ngiyezwa bakithi sithule kangaba ungezwa shinayithi mayiwa phansi ukuze uzozwa kahle umhlonishwa umeya uthini. Bakithi apart kokuthi isikhathi sethuba bethulele umhlonishwa umeya ezokusethulela ukuthola namhlanje. Umhlonishwa umeya usuka la eZansi wa-6 wakwabokhasela wa-5 ngaphambilini. Umhlonishwa umeya usihlalo wenketho lapho umuntu uyiphethe kahle emandleni zasemuntu. Niwenje usutholile muhle kabi kunyaka mali uphilileyo. Imali zenu iqine kahle, usihlalo yena uzengamele ophethe amakomiti wonke oyihlala amaportfolio wonke ababona lapho umuntu baripota kuye. Kuye kube yilunga lokuhlanzela endinekhatha abe uchief communicator uzokhuluma umuntu ongumalisi omkhulu lapho umuntu mawufuna ukubuza ngomasipala nje uye umhlonishwa obuza kuye noma hambe yini umasipala wasekhona. Intuthuko edidiyelwe uphethwe uye lapho umuntu uyoyiphakayo intuthuko kamamandla. Umhlonishwa uShabalala yena umeya womkhandlu namhlanje nje uhlangene lapha sihlanganiswe uye yena osimemile wasondelela umcimbi wanamhlanje njengoba nizwile emsakazweni uningi okwenziwayo lapho umuntu egameni lakhe kwaUShabalala oyimeya yomkhandlu walapho umuntu Msheku. Angifisi ukuthatha kahle ngoba seshonile na. Siyabonga inkonzo zohlelo ushaya kahle uhlelo asangasho wena asinapha. Msheku angifisi ukuthatha kahle ukuthatha elithuba ngokunikeza. Msheku umeya womkhandlu.
Angithokoza kakhulu ukuhlonishwa usomlomo umkhandlu waseMuthu ngubingelele Shene ngibingelele umfundisi uMshemo bekade esivulela nomkhuleko ngibingelele umfowethu umphathi wohlelo umduduzi wabamhlanga ngibingelele ubaba uNyamani osekela sihlalo we-LCTO obuye futhi abe ufoma khansela hamsana lapha nababumdala ngiyafisa ukuba ngibingelele laba basithulayo lapha izithombe ngibingelele nalabo balapha abashaya kugugu lapha bona bacofile lokho ngibingelele bonke-ke abakhona la ngaphakathi abekade bebambe iqhaza la ngaphambili nawonke nje umuntu okhona la ngaphakathi ngibingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu amen. Angisezulibambezela-ke nami kakhulu ngoba isikhathi sesihambile kwekwaphazamise izulu wahamba ugesi kwabakhona ukubambezeleka kodwa nje ngifisa ukudlulisa amazwi okuthokoza okanye ukubonga kubo bonke abenze lo mcimbi wanamhlanje kwaba yimpumelelo nje kube yimpumelelo kusukela kuma-official omkhandlu kube yikho bonke nje ababambe iqhaza kakhulukazi okuyibona osingabo ebeseze ngabo abebelanga phambili sidlulisa nje amazwi okuthokoza nokubabonga kakhulu. Ngiyafisa ukubonga-ke nani kakhulu nonke bekhona ukuzobukela liqinisekisa ukuthi lo mcimbi uba yimpumelelo. Ukhona benu ibona ukusinikeza amandla ukuthi sibone ukuthi kufanele ukuthi siqhubeke siyenze le mcimbi nyaka yonke ngoba ukhomba ukuthi bakhona abanesasasa nababonayo kunesidingo sokuba siqhubeke nabo. Ukube beningekho ningazange benikhona besingeke siqhubeke nalo mcimbi kuyofuneka sihlale phansi sibuke ukuthi kusho ukuthi lo mcimbi awusekho relevant uma ngabe ukuthi ababibikho abezayo bezobukela lo mcimbi. Ngiqonda ukuthi-ke kubaluleke kakhulu kithina siyabonga kakhulu njengomkhaya. Ngiyafisa futhi ukubabonga onobuhle noswele kade bezile la nabo ukuthathela phezulu ukuza nje wabona usinikeza ikholo lokuthi siphinde siqhubeke nyaka yonke siwenze umcimbi. Ngiyafisa futhi ukubonga isicathameli ekunothisile ukubili nje esicathameli okokuqala ekunothisile ukuthi esicathameli babe baningi abantu abasha bebekhona noma bebekhona amagroup abekade eholwa noma kukhona kuba abantu abadala kodwa ekunothisile ukuthi bayabakhulisa abantu abasha babafaka ekutheni nabo bangene. Lokho kukhomba ukuthi kusho ukuthi lo mcimbi usazoqhubeka kakhulu uqhubekele phambili kakhulu. Okunye okwesibili njengoba ngiphawula izinto ezimbili ngiphawula ukuthi into enkulu kakhulu umlayezo omkhulu esicathameli kakhulu bewukukhuza ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane ney'ngane. Lokho kusinikeza ithemba ukuthi njengoba bekuney'nsuku ebezikhona eziku-16 kodwa singathi nazo zonke ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane ney'ngane akubhekwe ngaleso sikhathi kuphela esithe abhekwe nyama yonke kuqwashiswe amadoda ngoba esicathameli kuningi ukuthi khona abantu besilisa basho ukuthi-ke abantu besifazane ney'ngane bangahlukunyezwa. Uma ngabe ngale ndlela abadlulisa lo mlayezo wokuthi bangahlukunyezwa abantu besifazane ney'ngane ukhomba ukuthi-ke lesi sihlava esili kangaka sizoya ngokuya sigcine siphele. Nami futhi ngiyakufakaza ukuthini phansi ngabantu abahlukumeza abantu besifazane ney'ngane phansi. Angifisi-ke ukubambezela ngoba emveni kwalokho mhlawumbe zobe sengisho imiphumela mase ngisho imiphumela lekhona abaphumayo abajabulayo abahamba mhlawumbe sithi mangiqeda
kube ukuthi asisebaningi njengoba sibaningi. Ngifisa ukuthi ngithi kini njengoba senza umcimbi enjengaleyo, yingoba sikhuthaza ukuthi ngalesi sikhathi sikaDisemba sokujabula asibeke ndawonye sijabule kube bawethu sonke esikhona la ngokuningi sabala kwenza ukuthi kuvikeleke izinto eziningi njengoba kugcwele abantu abasha abanye ngabe bathole ithuba lokucwila enkambeni nakuy'dakamizwa ezinye ezihlukene kodwa ngokubala ey'ntweni ezinhle bakwazi ukuphepha kulezo zinto lezo. Abanye ngabe kulindele ekutheni bagcine bexabana bagcine belimazana kodwa ngokubala bakwazi ukuthi kugwemeke lokho. Ngifisa ukuthi thina esesiy'phathe kahle sabala siqhubeke kuze kufike isimuzi kuze kwedlule unyuye sijabula nemindeni yethu abibikho udlala abibikho abaluza imiphefumulo yabo kodwa sithi ngiyayikhuthaza oswele ukuthi ingqalasizinda siyiswele ababeke nabezimo kube khona amajoyini abawabekayo kudlalwe lomunye owasenondweni abamemendweni ubekwa noma ihlanganisweni imali bakwazi ukutholela nomunye ukuhamba kwenye indawo esilutshana nayaphinde abeke kanjalo ukwenzela ukuthi isicathameya wosweka wolukuhle kube yinto ehlezi ikhona njalo. Nathi-ke nje emkhandlwini sisazophinde sibheke ukuthi senze njani ukuthi siwaseshe onke amathalente akhona enkuthu siwasekele ngoba sinamakhono ahlukahlukene enkuthu. Abaningi-ke siyabamba iqhaza lokwasekela sizohlala phansi futhi sibone ukuthi siqhubeka kanjani ukwesekela. Mhlawumbe okokugcina ukuthi noma isimo somnotho singesihle kahle uhulumeni wonke kodwa sethembisa esasithembisayo ukuthi sohlezi sifaka njalo uchatha wenketho enketheni esuke ihlomulwa noma ewinwa usteki nakulo nyaka siphinde sawufaka futhi uchatha othe ukuthi kancane kwenzela ukuthi minyaka yonke sifeze sethembiso sokuthi sizoyifaka imali sokukhuphuka nawe unyaka ozayo ngeke ibe lapho khona siphinde sithayisele futhi. Ngicela-ke ukungelelela somlomo sibamemezele laba okuyibona abaphumelele. Uzoqala-ke ngolokuhle laba kuthiwa unokuhle junior sizoqala nabo-ke uchazele umphathi wohlelo ukuthi abawinayo usuka kunamba 1 zifike number 4 kodwa mina ziqala emuva kunamba 4. Unumber 4 wethu uthola amaphesenti awu-82 kolokuhle junior uthola amaphesenti awu-82. Ngiyababonga kakhulu njalo namajaji ethenza umsebenzi omuhle kakhulu nomkhulu kakhulu. Ngiyafisa futhi ukuthi ngicacisele indaba yokushintsha kosuku. Usuku olushintshile abangayithi njengomkhandlu umeya noma amakhansela kodwa abanikazi ikomiti lesicathamenya kanjalo ebambisene nasicathamenya nosweka abacelele lusuku. Ngibone ngathi-ke kube yimpumelelo ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngelinye icathamenya sake sabahlanu nje kodwa namhlanje babonakale ngaphezulu kweshumi. Okukhomba ukuthi mhlawumbe lolu suku uma silubheka kodwa bezoxoxwa kuqala ngoba abantu asibathatheli iy'nqumo silalela bona. Sophinde sibe namhlangano sibuke ukuthi babuye kanjani olusuku kahle noma sibuyele ku-26. Ngizwile futhi ukuthi khona iy'khalazo bese zikhona ezithi umthetho uthi umuntu kabuyeli kabili esiteji. Ngizwile ukuthi bese kunalezo y'khala ey'kanjalo. Ngicela ukuthi-ke siqinisekise ukuthi ngokuzayo zilungiseka kahle ngoba uma bese singathi silungisa lokho njengamanje kusho ukuthi wonke lo msebenzi engizomemezela la bese kuzodinga uqale phansi kusho ukuthi benginenhambo lokusebenza ngaphansi. Ngicela ukuthi-ke kulokho
siwemukele njengoba sinjalo ngiyazi ukuthi insizwa isiwa amagwala ngeke ngifune ukucasha ukuthi khona abantu ababuye kabili uma ngabe uphumelele kodwa ngokulandelayo sizokulungisa sicela sehlele ngezansi sibambisane ukuze sendlule kahle siphambili ngithi-ke number 4 section uthole 84% lo bekade ngidonse udraw number 9 sisho Olomuhle Junior lapha Olomuhle Junior seleze ngaphambili seliqhubekela phambili number 3 Olomuhle Junior uthole 82.1% lo udraw number 10 bese kuthi number 2 Olomuhle Junior ubekade ethola ama-percent awu-82.35 lo draw number 17 sesiku number 1 ke Olomuhle Junior number 1 uthola ama-percent awu-84.5 lo draw number 20 ngiyafisa ukuthi mhlawumbe ngokuphuthuma ngibizi landelana leqe abazoyithola number 2 siyabonga kakhulu number 2 ngicela ukubiza inkece yabo inkece yabo unumber 1 unumber 4 uzothola 4,118 uthi number 3 athole 4,618 bese kuthi unumber 2 athole 5,118 bese kuthi number 1 athole ingango 6,250 lokana fika abathabo sesibonke senior njengamanje unobuhle senior othole number 4 uthole 80% lo draw number 11 bese kuthi number 3 uthole 81.5% lo draw number 8 bese kuthi number 2 uthole 83.25% lo draw number 9 bese kuthi number 1 Olomuhle Junior lo uthole 85.85% number 1 draw number 12 Olomuhle Senior number 4 uzothola 4,268 number 3 athole 4,770 number 5 athole 5 number 2 number 2 athole 5,268 bese kuthi number 1 athole 6,400 Osweka Zopala Osweka Junior number 4 corner umetoka percent ya 82.65 lo draw number 19 bese kuthi number 3 Osweka Junior uthole 80% ya draw number 8 bese siqhubeka siza number 2 uthole 80.5%
Number 1.
led on to draw number 10.
Yawuthi ngifuna bengithi mhlawumbe ngizogibeza umeya abe ne-speech libe niqedela mina yabona. Bahlonishwa bami. Where